Ngokusho kwe-Eskom, ukucishakonga kagesi kwaleli sonto kwenziwe ukuthi ibifuna ukugcwalisa amathangi ayo kadizili osetshenziswe kakhulu ngesonto eledlule. Ngokwesitatimende esikhiphile, okwamanje isanenkinga nezinkampani esebenzisana nazo ukuletha udizili nokwenza ukuthi-ke isikalo sawo sibe phansi kakhulu. Yaxwayise ngokuthi uma lesi simo siqhubeka kungenzeka iphinde yenyuse futhi isigaba sokucishakonga ugesi. A further reduction to stage 3 will be implemented until 5 o'clock on Monday morning. The capacity constraints will persist throughout next week, and current indications are that load shedding will be implemented at stage 3 for most of next week. Owabe engumengameli wezwe uThabo Mbeki ube nemibuzo ngokuthi kungani lenkinga yogesi wakuleli ingaxazululeki. Uphinde wabuza ngokuthi akumele yini lelizwe lisebenzise onjiniyela kanye nosomnotho kube yibona abalawula iEskom. Let's put engineers and economists as the leadership of Eskom. Maybe that's the answer. But I'm saying it's going to come from a kind of leadership that we need. I-Agri SA inxuse uhulumeni ukuthi uhlonze imboni yezolimo njengemqoka kakhulu kulelizwe ukuze qikelelwe ukuthi izwe aliphelelwa ukudla ngenxa yokuphazamiseka kokuthunyelwa kogesi. Le nhlangano inikele eEskom iyoyexwayisa ngokuthi lesi simo sogesi wakuleli ocishwa njalo kungenzeka siholele ekutheni izwe lentule ukudla ngonyaka ozayo. Ukusenjalo, inhlangano iBusiness Unity South Africa yexwayise ngokuthi umthelela wokucishakonga ugesi ngakwezomnotho mubi kakhulu, icele ukuthi kwenziwe okuthile.